Mina lo owaphoyizina uBoy njengoba belele esibhedlela nganginomona mfethu ukuthi ubaba wakhe uyamnakekela uyamondla, so ngihamba ngaye emntwini ngamfunela uphoyizini. Imina owaphoyizina uBoy wakho. Hayi yazangihlanyela wena. Nganginomona sisi ukuthi phela ingane yakhe iyondliwa, ubaba uyayinakekela, ayifani nezami ingane zihlukile kunale yakho. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLung Star. Namhlanje vashela udadewethu omncane othi-ke unodaba afisa ukuludalula kudadewabo. Sabona njani? Ngiyabona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ababukeli, qhamuka ngala eMnambithi. Uqhamuka eMnambithi. Ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Khona udaba engifuna ukulisho kusisi wami. Ngiyenze ngalo. Sisi wakho omncane noma omdala? Sisi wami omdala. Okay. So usisi wami baba ingane yakhe ngisho unaka ingane yakhe ulokeze ezonikeza ingane yakhe izinto eyithengele. Into enhle nje leyo. Nginengane phela nami manje ubaba izalwa ubaba wengane kakhe. Izalwa uyena manje lo nomona yakhe njengoba lokho efika lokho nje balisa ubaba ingane yakhe ukuthi umenzela lokho nalokho. Lokho efika nezinto kumnandi ubaba ingane yakhe afike ngemoto thatha ingane manje le yami yona ibidabukisa. Isali. Ngoba phela ayisagqoki njengalona ayigqoki njengalo. So ngelinye ilanga ngahamba-ke ngaye emntwini ngafika ngacela umuthi ngithi ngifuna ukubulala ingane ngaphoyizina ingane kasisi wami. Yasinda-ke kodwa manje sesibhedlele kwikhoma. Manje ngiyabona ukuthi angizosho la ukuthi cala ngikhulumise nosisi wami ngimtshene lento ngoba sekubuhlungu manje mase ngimbona esedabukisa kanjena nobaba ingane yakhe nakumina angisathandi. Akusamnandi nje ukuthi ngiphindise isikhathi emuva engizoyiphindisa yonke leyo nto. Ingane yadadewenu ayifani nengane yakho? Iyafana kodwa phela ubaba ingane ayinakile baba leya ngane. Unakile. Angithi udadewenu lo. Yebo. Indaba bungashoni kuyena uthi hawu nami ungitshontshela, awu nami ongiphi imali encane ngoba uyabona ukuthi yakhe yasokola. Ase mhlawumbe bengenziwa i-right. Bengafuni nje ukuthi ngibone ejabulile yakhe ingane i-right yami ngekho. So manje benginako ukumcela anginike kodwa bese bengephela ngihlala ngimcela. Sukhathela ukucela. Yes, bengihlala ngimcela abona ukuthi ongcono avele ingabikho ke le ngane ngibona ukuthi uzothini. Okay, so manje ingane ngoba uthi wayifaka upoison. Yeah. Ngoba uyifaka upoison wabona kanjani ukuthi upoison uyasebenza kwenzakalani ngalolu suku? Wenza kanjani? Ingane ngayibiza zonke usisi wami engekho. Baba ingane yakhe edrobheni ngayibiza zonke ingane ezidlala eminyango angamfakela kujuice yakhe ngabanika ijuice nale yami. Hlale nje isikhashana esincane ngathi ngiyayibona naye ingane siwa phansi ekhehla amagwebu. Ngase ngifona ke ngafonela usisi wami. Ngempela sazama bekude ke yena sazama nomakhelwane sayiphuthumise eklinikhi adlulisele esibhedlele kodwa esibhedlele yazama ukudrain upoison kodwa akayikabikho right ayikabuyele esimeni sesibhedlela manje. Sure. So manje lokho kwenza udadewenu abe njani ngoba phela ayikho into embi njengokugulelwa ingane. Lento ngiphatha kabi kakhulu akasadli akasakhulumi kunzima yonke into ihlala eyivalele endlini ekhala. Hlevele endlini ekhala. Ukuthi ithembu lilahlile nje. And lapho wena ukhona uyamduduza. Ngikhona ngiyamduduza nakumina manje akusekho right mase ngimbona. Okay. Umuntu onjani udadewenu? Umuntu o-right yena. Umuntu o-right. So uzoyi-understand lento oyishoyo. Angazi uzoyiphatha kanjani ngoba ubuhlungu ababizule ngale ngane angazi uzomphatha kanjani. Iyona kuphela ingane nayo? Iyona kuphela anganayo ingane. Akanayo yenye. Wena uneyingane? Nengane eziwu-2. Nengane eziwu-2. So obaba bahlukene. So ubulinde udadewenu ukuthi anakekele lezi ngane zakhe eziwu-2 kobaba bahlukene. Mhlawumbe bekuwumoya. Tell me if bishona ke le ngane le. Bucabanga ukuthi kuzokwenzakalani? Angazi ubuhlungu benzobheka kanjani usisi wami lo buhlungu abuzwayo. Angazi. Njengoba ngibona manje buzwa ingane ikhona kodwa isesibhedlela. Angazi ukuthi bathini odokotela bathi izolulama kodwa? Bathi uzogcina isilulamile ngoba ibikhoma for 2 months. Manje at least singaphandle kodwa siphumile. Kodwa nokho kuyathengisa bona. Simfonela udadewenu simtshela lolu daba sizothini ne? Usu ready ukukhuluma naye? Ngiready. Hayi asimthinte. Ready ukukhuluma naye udadewenu? Ibhlungu yona lento.
Hi sisi unjani? Yaphela njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, sisayithini? Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nodadewenu. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlalele. Okay. Bambe nje. Sawubona sisi unjani? Yaphela njani tata? Ngiyaphila nami. Hey, khona into engifuna ukukutshena yona la ngiyenzile. Kwenzakaleni manje? Mina lo owaphoyizina uBoy njengoba elele esibhedlela nganginomona mfethu ukuthi ubaba wakhe uyamnakekela, uyamondla. So ngihamba ngaye emntwini ngamfunela uphoyizini. Mangizaku wena wenzeni? Imina owaphoyizina uBoy wakho. Hayi bosisi, yazi angihlanyela wena. Nganginomona sisi ukuthi phela ingane yakhe yondliwe, ubaba uyayinakekela, ayifani nezami ingane zihlukile kunale yakho. Hayi bo. Manje sengiyabona kubuhlungu odlula kubona ukuthi bunjani. Ngiyabona ukuthi ngcono ngizokutshela lento ngoba manje siyangidla mase ngibona ubuhlungu enibhekene nabo. Ubunezenzakani Nkosi yami? Usuzwani? Ngiyaxolisa mntakamama. Usuzwani? Wenzile enganeni yami? Ngiyaxolisa mntakamama. Uyajabula ingane sesibhedlela manje, uyajabula? Cha, angijabuli nami sekungiphethe kabi phela lokhu. Ngoba ingane sengiyibona sesengihlungwini kanje. Ngiyaxolisa sisi, ngiyazi ukuthi Ngokubamba njandini, ngokubamba utshwala amasimba. Ha! ngiyaxolisa sisi. Nawe kanti uyasibuya wena msunu. Bengenziwa umona hayi ukuthi ube ngithanda. Ukhohlakele mthakathi, uyathakatha futhi nomsunu. Cha, bengakona lokho sisi, bengakona lokho. Benginomona nje kuphela, ngiyaxolisa kakhulu. Ingakho ngize la ngoba lento ibingase ngiphathanga kahle nami. Ngiyaxolisa kakhulu mntakamama. Ngiyazi ngeke kube lula, ngeke uvele ungixolele manje. Kodwa angazi nami ukuthi ngangenwe yini, angazi ngempela. Ngengumona nje, ngicathi umona nje. Buka la, ukusiza ukuthi ingane yami iphile. Nami yile mthandazo wami engimthandazayo manje ukuthi ayiphile ngoba nami angazi ukuthi ngangingene yini, idimoni lindelela ngingenile. Angazi umona nje shuthi. Sekazi ingane yami ayikho right yalazi iqiniso wena. Ngixolisa sisi wami kakhulu. Ngixolisa kakhulu. Ngiyabona mase ngimtshele into yenzile yazi uzokwenzani. Ngicathi lento ngicela iphelele kuthina siyikhulume kahle njengabantu abalamanayo, siyikhulume nje kahle so uthi ingazi igcine isisaziwa umndeni. Ingazi igcine sesaziwa umndeni mfethu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ufike kwami ntambama. Ngicela ukufika kusasa mhlambe ulaka maselehlile, maselithe ukwehla kancane ngoba manje endlini yami ntambama. Ayikho inkinga sisi wami, ngicela ukufika kusasa. Okay. Right, ngiyabonga. Uzizwa kanjani? Nginako kona ukukhuleka kancane ukuthi leli qiniso leli sengilikhiphile. Nangona nje usisi wami ngimbona ukuthi ngale ndlela avuma ngayo akavumi ngoba evuma. Hayi ngoba engixolela. Hayi ngoba exolele, wena ulinde ukuthi akuxolele eli kanje. Bengingalindele ukuthi angixolele kodwa ngiyasaba ukuthi ngizofika ngimbheke kanjani manje. Sengifika lapha endlini yakhe ngizofika ngimbheke kanje. Ucabanga ukuthi usazokuthemba nengane yakhe? Angibona. Mhlawumbe ngagcina nje sengihamba. So tell me, kwabanye osisi abahleli lapha ekhaya, omunye onomona ngomunye, ungathini kuyena lo nomona? Ngifuna ukuthi mina usisi abantu kahle kahle impilo umuntu akayikhethela ukuthi impilo yakhe ayibe njani. So mawukuthi impilo yakho wena mhlawumbe abengane yakho akondli okasisi wakho yondlela. Ngengifuna ukuyisho kwena ukuthi mntakama amkela isimo sakho. Ungaze ugcina sosenza izinto ezirong, wenza ukukhohlakala, mhlawumbe ulimaza lenye ingane okanye uzama ukuyibulala noma mhlawumbe uyiphathe kabi. So ngabe wenza kangcono? Ngabe nami ngenza kangcono mhlawumbe ngamkela isimo ngoba usisi wami hayi ukuthi benomona kodwa nami benginqena bekuyi-pride nje ukuthi lokho ngiqana ukucela kuyena. So hayi anilungise lento, into esibongayo nje ukuthi-ke ingane ayishonanga because uyacabanga bekhulunywa okunye ubishonile. Ngazi bengoxolela kanjani. Yeah. Yo, ngiyayizwela-ke babukele emakhaya but sesibonga ukuthi ingane iphilile and isiphumile nakwikhoma, isiyayiphefumulela i-right, sekusheda ukuthi iphume nje esibhedlela. Kodwa-ke kubalulekile ukuthi asiyena umona. Umona uyabulala, umona uyalimaza, buka sekulimela ingane manje ngenxa yomona. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. Now uma unayo yakho imfihlo usithinte.